Nansi u-72, 73. Mina ngabavulela WhatsApp group mina. Babavulela WhatsApp group. Send I love you odwa. Awutshena. I love you everyone. Usendela WhatsApp group. Manje yibo lo. Hayi ukuthi umsendele yena yedwa. Ayo ngizwe starring baba. Hayi wehluleke macengwane. Sanibona kanjani? Sinjani? Sifele sizoba. Hey azihle sizolela. Mala. Bani majama, khona strategy engizithandayo. Ukwenzela WhatsApp group, WhatsApp group uthi la ingafukani. Siyozwana khona. Bonke bayazi iPIN yefoni yami. Bayawazi yonke into ngilo kanjani efonini yami. Acingwane ngixolise ukuthi ngimvumise kobaba nani insizwa. Weyinsizwa. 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 Cha, ndabezitha. Nawe wagoba bafowethu bobhuti kimi. Nasi sethulo esisuka enduneni. Sisuka ekhaya. Sisuka ekhaya nje kwaNtuku. Uthwale uthwale mfana umona ushaka. Fanyana. Thatha. Wena uswidi lona uma. Hayi uthenga. Awume zwide uma uyeceleni zwide uyeceleni zwide. Umgqumeni ubani manje? Cha. Ngizokwethula nasi sethu esuka enduneni yaseMdletsheni. Okuyiyona nduna nathi sesithembele kuyona. Ngokuthi iyona esesigadele isizwe sakithi ebese sithanda ukuphuma esandleni. Kodwa ke ngokuthi ke sinenduna eneqiniso futhi eyazi isiko sinjeni isizwe. Njengobona befona nje hayi ingcingo ziyakhala kuningi. Nawe phela usho ukuthi ukhuluma njengoba njengephoyisa lenduna. Nami ngikhuluma njengephoyisa lenduna, iphoyisa lenduna elikhulumayo. Uminister uMkhize, iphoyisa lenduna. Awungiphendule nalo ucingo. Awudla lo cingo. Wewe amfazi indoda yonke. Cha, kuningi phela. Ukhuluma Cha, ngaphandle umzimba. bafowethu. Cha, induna ivezeni bafowethu induna. Bese nami ngethula kunazi insizwa. Nami ubhuti omdala. Siyabonga. Cha, umkhongo wami lo fela kufanele ngimbambele. Uyena ozohamba ongikhongela manje. Hayi nami sengishaya. Ayi sengikhonge kaningi bafethu. Ukhonga kuphi? Ukhonga kuphi? Ukhonga kuphi? Ukhonga kuphi? Ngafe ngakhonga. Ngoba wathatha umfazi wakho wamdlisa le. Ukhonga kuphi? Hayi ngeke ngeke. Wakhona ukhehlelezi. Mina ngifuna Ukhongela. Mina ngibongile nje ukukhongela abantu. Hayi. Ngithandele wathi awuthi ngiyohlawula ngafe ngalobola ngenza yonke into. Ngithinta idate yomshado. Bafowethu, ngicabanga ukuthi Dedela induna. Umfana njengesikhulumi sami. Usekhulumile. Kodwa ukwengeza ubecelwe yini ukuthi akathule njengokuba nina ekhaya nizosifihlisa ithambo likamkhulu. Sithi-ke bafowethu kuba bonke ngabantu abavelelwa zinkinga, ngicela sibambisaneni ngoba ukufa ngiyakubona ukuthi kukhona futhi kuvele nala nisuka ngakhona nishiye zona iy'nkinga. Nakhetha ukuza ngala amacingwane nawe mfokagogo wamasathi. So siyabonga ukuthi bafowethu ningathi ningaqhubeka nibahlonipha abantu abanjenganathi abangalutho, kodwa ngoba nifikile la nathulelwa induna-ke yesizwe saseMdletsheni yiyo le. Ngisho ungafika lapha enkantolo yesizwe uzalwa ngakhona amacingwane wena. Ngizalwa khona impela. Kuyofika kushiye ukuthi induna la yala eMdletsheni ngenzansi la uNtuli lokhuluma oyimina.